Mbukeli, njengoba wazi phela lo mkenenezo uyibika lokuqala kwengqayizivele yohlelo lwakho ekhaya jikelele. Sikuphathele konke ongakulindela. Wena mhlahlo wesimo sezulu, icala lokubulawa kaSenzo Meyiwa, kanti-ke kweyithinta ukubuswa kwezwe sizobe-ke sinokhulumela i-EFF uSinawo Thambo. Ama-trends ke mbukela galo, wena nje hlala la unganyakazi sisonke. Ehe, sisonke lingatsho ke mbukele logwijo selusazi ukuba kumele ube zindlebe ungaphoswa nto. Kaloku bathi walala wasala wavuka waxhamla. Ngale ntsasa ke yangoLwesibini indaba zibethwa ngenduku kusukela kwesematheni kwezopolitiko, ezemidlalo, imo yezulu, ndibala ntoni na. Hayi ke sekunjalo ke sinicholacholela siniphathela indaba ngobunjalo bazo kwaye oko ke sikwenza singenamkhinqi njengokuba soloko sizama ukuqinisekisa ukuba sivundlisa isizwe. Yiyo loo nto ke uzawusiva sisithi vuka sizwe. Ndim lo ke uNonkanyezi kaLubisi uMadlongothi Mazipha, ndithetha kaloku ngenkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye. Masiyitshaye iqhume yanamhlanje. Owayesakuba ngusodolophu we-DA uGqirha Mpho Mphalatsi uye warhoxa njengoceba kwibhunga lesixeko saseRhawutini. Bazothathelwa iy'nyathelo ezinqala abazali bey'ngane ezishe zangqongqa emjondolo yase-Itirile ngePitoli. Kusolakala ukuthi labazali bashiye lezi y'ngane zodwa baya endaweni yokucima ukoma. Sanibonani babukeli, I go by the name Kalo. Ngicela nichubeke nibheke iEkhaya Jikelele as they bring you sports, entertainment and news from Monday to Friday. Sibonge. Danko. Wesulile njengekhansela le-DA emkhandlwini idolobha waseGoli owabe yimeya kuleli dolobha uDokotela uMpho Phalatsi. UDokotela uPhalatsi umemezele ukuthi ushiya kwezombusazwe ubuyele emsebenzini wakhe wokwelapha iziguli njengodokotela. UDokotela uMpho Phalatsi waba ngumuntu wokuqala wesifazane ukhethwa njengemeya yaseGoli emva kokhetho lohulumeni beyindawo lukanyaka u-2021. Wangena-ke ngombimbi lwamaqembu abusa ngokubambisana okhona kuwo i-Action SA, i-EFF Plus, noma ke i-FF Plus, i-IFP kanye ne-Patriotic Alliance. Kanti ke usanda kususwa kulesi sikhundla ngoMasingana wanonyaka. Esitatimendeni ke sokwesula kwakhe uPhalatsi uthe wamisa umsebenzi wakhe njengodokotela emzamweni phela ukuletha uguquko emphakathini. Manje ke ukholwa ukuthi sesifikile isikhathi sokubuyela ekusebenzeleni umphakathi njengomelaphi. Okhulumela i-DA uDevon Steenkamp uqinisekisile ke ukuthi bayitholile incwadi yokwesula kukaPhalatsi. Inkundla ephakamileyo iza kube imamela izicelo zombutho abagqatso abazimeleyo woMzantsi Afrika kunye ne-One SA Movement namhlanje. Umthetho ke wonyulo uza kuvumela abagqatso abazimeleyo ukuba bangenelele unyulo lukazwelonke nolwephondo. Ukunqoba kwenhlangano iNew Nation Movement enkantolo yomthethosisekelo kuphendle indlela yohlelo olusha lokhetho ezovumela abantu abayimele nje bengenele ukhetho. The bill remains fundamentally flawed because it doesn't deliver an equitable electoral system. It's not an electoral system that's going to enhance accountability. It's not an electoral system that's going to give a meaningful role for independent candidates to play in our politics going forward. Naphezu kwaleli gxathu elingqophamlando, ofake isicelo wokuqala i-Independent Candidates Association of South Africa ayikuzwisisi kahle ukuthi oyimele uphoqeleke ukuba athole amavoti amaningi kuneqembu lezombusazwe ukuze azothola isikhundla esishayamthetho sikazwelonke. Le nhlangano inezizathu eziningi zokuphonsela lokhu inselele. They do the seat allocations. As we know, there's 400 members of national parliament. So what has happened is when they do the seat allocations, what we call the quota, in the past and currently, political parties to qualify only need 43,000 votes to get a seat in parliament. The bill is written, and now the act is written, so that for independent candidates to qualify, because it's now regions, will have to get between 77,000 votes and 93,000 votes, nearly double that of political parties. Nofaka isicelo wesibili okuyinhlangano i-One SA Movement ikhala ngento efanayo. Kusenjalo iRivonia Circle yamukelwe njengozolekelela inkantolo ekuphumeni nesinqumo. The signature requirement on unrepresented political parties and independent candidates has potential to harm our constitutional democracy and our multi-party democracy. Lolu daba kulindeleke ukuthi liqhubeke kusasa ngeleshumi ihora ekuseni. Usihlalo wekomidi lomphakathi elibhekele ukulwisana nobugebengu eLaudium usephakamise ukuthi kuzofanele bathathelwe inyathelo eziqinile abazali beingane ezishe zangqonqa emjondolo yase-Itirileng ePitoli. Mbukeli, kusolakala ukuthi lezi ingane eziyisihlanu zishe emjondolo beyishiwe zodwa ebusuku bangomgqibelo ngesikhathi onina bazo beye esipotini. Bekuyisimo esidabukisayo lapha ngesikhathi amalungu emindeni yezingane ezinhlanu ezishe zaba ngumlotha ebuthene endaweni yesehlakalo. Kusolakala ukuthi abazali bazo bayishiye zodwa ngesikhathi beya endaweni yokucima ukoma. Amalungu emindeni akhungathekile namanje. Kafushane uthi uzizwa enecala kwayena ngokushona kwezingane zakhe. Uthi bahambe bethi bavakashela udadewabo, nakhona baze babuya ekuseni sebemtshela ukuthi izingane zishe nendlu. Akakwazanga nokuhlonza izingane zakhe uma ifika endaweni yesehlakalo. Omama bezingane sebegciniwe esitokisini samaphoyisa nokulindeleke ukuthi babekwe amacala obudedengu. Ikomidi lendawo le-CPF lifuna ukuthi bagwetshwe kanzima inkantolo. I made it my mandate with my team to engage with our local SAPS in terms of not just negligence, but in terms of converting this charge as culpable homicide. How do you leave your kids unattended, lock them up, and go to the shebeen for a night of partying? Owengamele ezokuhlaliswa kwabantu eGauteng uhambele kule ndawo ekuseni namhlanje. We have established that there are people who are renting shacks here. So what it means is that many people who are staying here are not necessarily the owners of these shacks. Luyaqhubeka uphenyo ngembangela okuyiyona eqale umlilo. Okwamanje kusasolwa ukuthi kungenzeka ukuthi kube izintambo zikagesi ongaxhunyiwe ngendlela efanele. Abazali ababili beingane ishonile kulindeleke ukuthi bavele kafushane enkantolo maduzane. Uthokozani Mhlongo obanjelwe ukubulala amaxhegwazana amabini eMgababa kumazantsi eTheku usilaxazile isicelo sebail kwaye usagciniwe eluvalelweni. Uthokozani Mhlongo ubengunogada inkulisa la bekusebenza khona labo kuthiwa ubabulele. Inkulisa le ekankosikazi Monica Xulu obeneminyaka engu-70 owabulawa kabuhlungu. Umhlongo waboshwa nje emva kwezinsukwana kucinga ugogo Xulu nonkosikazi Zanele Mbuso obeneminyaka engu-62. Azikaveli kahle izathu eziholele kulesi senzo. Evele enkantolo uMhlongo ulaxaze isicelo sakhe sebail ngaphandle kokusho izathu. Umphakathi waseMgababa nemindeni ethintekayo basenemibuzo engakaphenduleki. Sifuna ukwazi ukuthi ngabe yini la beyifuna uMhlongo nanokuthi yini abe inhloso yakhe abeyifuna. Ngaphandle enkantolo yaseMbumbulu imphakathi biphume ngobuningi bayo ifuna ubulungiswa. Sishaqeke kakhulu ngendlela ekwenzaka ngayo emphakathini wethu waseMgababa, silimele ngendlela eyisihluku. Siyathemba ukuthi siyacela futhi inkantolo kezimpela namaphoyisa aphenyisise ukujula kwayo leli cala ukuthi bekuyini edala ukuthi kuze kulahleke umphefumulo. Siwumphakathi sophuma ngobuningi bethu. Leli cala lihlehlele ngasekupheleni kaMandulo. Ey'ndabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eMbumbulu eningizimu yeTheku. UKagiso Teffo wayintombi yomsolwa wesithathu uMthobisi Mncube ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uthi utshele inkantolo ukuthi wayengazi lutho ngesibhamu okusolakala ukuthi satholwa endlini kaMncube. Lesi sibhamu ke sihlobene nesigameko sokubulala okweyamene namatekisi okwenzeke e-Alexandra eGoli. UMncube wakhe xabezwa iminyaka engama-35 ke ebhadle ejele ngaleli icala. Inkantolo ephakeme yasePitoli izwe ukuthi uKagiso Teffo owabe eyintombi yomsolwa wesithathu uMthobisi Mncube bahlalisana besanda kuhlangana ngoMasingana ka-2015. UMncube-ke wabe esekhalelwa ngamasongo kaSigonyela emva kwamasonto ambadlwana nje behlala ndawonye. Just before we got to the gate, then appeared a red vehicle that was driving at a high speed, and that was the police vehicle. And they came and suddenly brake to where we were, and also quickly alighted that vehicle. And they were carrying firearms with them. UTifo uphinde walandisa ngosuku lokuboshwa kukaMncube ngoNhlolanja ka-2015 emva kokuthi abakwaSidlodlo bethole isibhamu endlini yakhe. Abe-ke kulapho-ke sekukhuluma-ke omnye wamaphoyisa ukuthi yena uthole isibhamu phezu kwe-wardrobe. Yes. Wase-ke omnye wabo-ke ucela-ke lo wesimame, iphoyisa leli lesimame, ukuthi makaye lapha emotweni alethe-ke lama plastikana lawa abamba ingxenye zobufakazi. UTifo kanye nomnikazi wendawo okwaqashe kuyo uMncube, uChipane Kgapulo, bamile kwelokuthi wayenemiyeko ekhanda, nokuyincazelo efana nse neshiwo abanye ofakazi ababekhona endlini ngesikhathi kudutshulwa uMeyiwa. The only thing I remember in detail was the fact that he had dreadlocks. Kepha-ke ummeli kaMncube ubuze uKgapulo ukuthi wake wahlangana yini noMncube ngaphambi kokuthi ezoqasha kwakhe. I only met him on 16 January, 15, 16 January 2015. Leli cala liyaqhubeka kusasa. Umdlali weqakamba woMzantsi Afrika uKagiso Rabada utyala izakhono eluntwini kwakhona. Kutshanje ke uphehlelele isikolo salomdlalo ngokubambisana neqela lakhe lasekhaya iLions. Injongo yayo ke kukunceda isizukulwane esilandelayo sabadlali beqakamba ngoqeqesho olukhethekileyo kunye nenkxaso. South Africa's had a rich vein of history when it comes to fast bowling. And for myself, it's obviously a passion of mine and something that I've got to live. And it's a bit of giving back and setting it up for, doing my part to set it up for the next generation. There's many aspects to it, especially when you reach professional level. It's mental, there's a nutritional level towards it, and then sports and conditioning, and medical. Njengoba seyibheke emaphethelweni inyanga kaNcwaba ehlonzwa njengokuqhakambisa amagalelo abesifazane eNingizimu Afrika, izakhamuzi ezakhele ilokishi lakwaMashu eThekwini seyiqale uhlelo olukhuthaza ukuyivocavoca kwabesifazane ngenhloso phela yokuthi-ke bayigcine bephila kahle ngokwemizimba yabo. Abesifazane-ke abakade beyingxenye yeKasi Experience bakhuthaze nalabo abangajwayeli ukuyivocavoca ngokuthi cha, abakujwayele lokhu, baqaphele nje nendlela abadla ngayo. Yini lokwendako, ukwendelani ne-advice yakho? Amantombazane asiyeke or abayeke ukugroova kuze kuse. Umuntu agijimele uyodla ipapa, i-rice. Let's stick to healthy stuff and uzame ukujima. Yazi abanye bazothi ayasi-afford ukujima, kuyabiza uyojima. Uye esikolweni, uye emsebenzini, 30 minutes e-walk. Be-health, kubalulekile ukuthi umuntu ejime. Kubalulekile ukuthi siyivocavoce ngaso sonke isikhathi ngoba uma uyivocavoca kahle kahle unakekela umzimba wakho. Kubalulekile ukuthi unakekele umzimba wakho, unakekele nje i-health yakho kahle kahle, ibaluleke ngale ndlela kumele ubeke yona kuqala. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha kwinkqubo ke ye-Ekhaya Jikelele apha ku-DTT. I-EFF ke iwakhuphile kwizikhundla zawo onke amagosa ayo athe asilele ekuzameni ibhasi kwiingingqi zawo kuya ke kumsitho wokubhiyozela iminyaka 10 lombutho wasekwa nobubanjelwe phaa kwibala lase-FNB Stadium kwiveki ezimbalwa ezidlulileyo. Ukuthetha banzi ke lo mba siye sakrweca umhlalutyi wezopolitiko uNjingalwazi Ntsikelelo Breakfast. Prof, masikubulise, sikwamkele enkqubeni yethu yekhaya jikelele, sibambe ngazo zozibini ngokuba wenze idinga nathi ngale ntseni. Ngizibusele kwemsasazi nakubaphulaphula. Mnumzana uBreakfast, ingaba mhlambe usibona njani isigqibo sombutho we-EFF ukuba sigxothe amagosa amalunga nama-210 ngenxa yokusilela kwawo ukulungiselela izithuthi zokuthatha abalandeli ukuya kulo msitho apho babebhiyozela khona iminyaka eli-10 wasekwayo lo mbutho? Kukho indlela ezimbini zokujonga lo mba. Owokuqala kukuthi uba ngaba i-EFF ifuna uba ngumzekelo kubantu baseMzantsi Afrika, ngoba idla ngogxeka umbutho olawulayo, so iseta istandard esi-high, ngoba kaloku ayikwazi ukuthetha ngosilela kukarhulumente, kodwa nayo amalungu ayo awakwazi uziphatha kakuhle, ngoba la malungu axelelwe in advance uba bafuneke benze into ethile, ba-arrange buses for umnyadala we-EFF, awakwazi uyenza loo nto leyo. So and also i-EFF, ndingathi ngesilungu i-militaristic, inendlela yomkhosi yokwenza izinto, and enye into ezigwagwisa ngayo i-discipline, which is i-party discipline. But enye indlela yoyijonga kwelinye icala lento kukuthi baba esi sigqibo ngubani osithathileyo? Sithathwe ngamalungu amaninzi e-EFF? Ingaba sisigqibo esithe gqi ngenxa yengxoxo esikhoyo, okanye sisigqibo sibe ngumntu oyi-one okanye ngabantu abambalwa? Ngoba bakhona abantu abangaxolanga ngesi sigqibo, nabanye abantu abafuni bangaba umnumzana Malema makaphume esihlalweni, njengoba wayesitshilo uba kukho abantu abaye kuFloyd bacela uba ngaba makangene as umongameli we-EFF, because abaxolanga indlela umnumzana Malema aziphatha ngayo. So zindlela zimbini indlela zoyijonga, but mhlawumbi omnye umbuzo uzawuthi uba ngaba ingaba le nto izawuba nefuthe na kwindlela abantu abazovota ngayo. Kunzima ke ukutsho, because basibone uba ngaba aba bantu bagxothweyo ingaba bazuya kwinkundla zamatyala na, uyojonga uba ngaba bagxothwe indlela e-right na, okanye sibone uba abanye abantu bazolandela baphume na. Then singakwazi ke ngoku ujonga uba ngabe ngaba izawuchaphazela indlela ezawuqhuba ngayo i-EFF. Usatsho into yokubana akuqondakala uba mhlawumbe esi sigqibo singathi mhlawumbe sithatyathwe ngumntu omnye okanye it was a collective decision. Ungathi mhlawumbe libaluleke kangakanani lenyathelo ngokweenguqu zangaphakathi ze-EFF kunye mhlawumbe nesicwangciso sezopolitiko ngokubanzi? Ayiqhelekanga. Ebona msasazi, nakuphi na umbutho, nasemsebenzini, naphi na, indlela abantu abaziphatha ngayo ibalulekile, lo kuthiwa i-discipline, ngoba nakweliphi na iqumrhu nombutho, if abantu baziphathe kakuhle, akho nto ilungileyo iza kwenzeka. So umba we-discipline ngumntu umba obalulekileyo, but le discipline umntu uzawuthi, eyi, ingathi harsh le, yabona, because uyabakhupha ngoku kwezi zikhundla. I understand uba kukhona umehluko between uqeshwa nofakwa kwisikhundla sezopolitiki, but xa uqeshiwe kaloku you go through i-process ye-interviews, but aba bantu banezinye i-financial commitments, yabona. So indlela obakhupha ngayo funeka nopolise, yabona, ayiqhelekanga. Kodwa le uba ukhutshwe umntu ngenxa yoba efelishe uarrange ii-buses, yabona, yenziwa kubuze imibuzo uba ngaba, eyi, hayi, kodwa ingathi i-harsh. But ke it depends on umbutho, but I know uba ngaba bakhona abantu abangaxolanga kodwa ngesi sigqibo. Because umuntu uyazibuza into yokubana inoba yintoni ede yamotivate, njengositsho into yokubana mhlawumbe ewe ziba khona iimpazamo eziye zenziwe ngamagosa ngokuhluka kwawo, kodwa kude kube kanti bayagxothwa, bafikelele njani kweso sigqibo? Ingaba wena, mnumzana uBreakfast, ungacacisa ngefuthe elinokuba khona lokugxothwa kwamagosa kwimeko ye-EFF kwisiseko sayo senkxaso, i-support base, nakwimeko mhlambe yezopolitiko ngokubanzi, njengoko sijonge kaloku unyulo kulo nyaka ozayo? Ndiyayiqonda into yokubana uthe mhlambe awunokwazi uba ungayichaza lubala elona futhe elingabanaka xa kuziwa kwinto zonyulo. I think mna lo mba uza kwenza uba amanye amalungu mhlawumbi oyike, mhlawumbi ke afuna ukwenza into elungileyo, kodwa ke iyaqinisa ezi zimvo zoba ngaba ingathi ezinye ii-decisions ezithathwayo zi-harsh, and abantu mhlawumbi bazawubuza uba ngaba ingaba zii-decisions ezireflecta isininzi kumbutho, okanye ikhona intando yesininzi kumbutho we-EFF, ngubani othatha ezi zigqibo, because zikhona ezinye izigqibo ezingaxolisiyo. Umzekelo, Xa kujoyina abantu abaziwayo, abantu kuthiwa zii-celebrities, yabona, bekhe kwajonga kwajoyina utata, I think ngu-Eugene Mthethwa weTrompies, kwajoyina nabanye, unantsika utata losuka kwi-ATM, utata uJimmy Manyi okanye uMzwanele Manyi, and then kwakhutshwa abantu epalamente wafakwa bona. Nabantu babuza uba ngaba ingaba esi sigqibo sisuka phi, ngubani thatha izigqibo? So le nto yezigqibo ezinkulu yenziwa kubuza umbuzo, ngubani thatha ezi zigqibo? I think iyafuna uku-addresswa. Usekulomba wena, mnumzana uBreakfast, kukho ke neengxelo ezikhankanya ukuba amanye amagosa aye ajongana nemingeni ngenxa yokungahlawulwa kwemivuzo koomasipala. Ingaba le miba yezezimali ibe nefuthe elinjani kwisigqibo seqela kunye namandla amagosa okwenza imisebenzi yawo? Sisazi umba wemali ngumba obalulekileyo, because abantu, njengoba senditshilo, xa uphangela ufumana umvuzo, noba ngabe ufakwe iqela lakho, uye uzicommite kwimiba yezimali, mhlawumbi uthenga imoto, uthenga indlu, unabantwana zonke. So into yoba ngaba kuthathwa imali nje okanye kustotshwe imali yakho ayisoze ivise kamandi, noba ngaba ucommitted kangani na kwi-struggle, izawuba xa fika abanye abantu. I understand into yoba ngaba ikhona imali ekhutshwayo encinci to umbutho, of which into eqhelekileyo nakwenye imibutho, but to stop yonke isalary yomntu noko soze kuvise kamandi if une-financial commitments, because talking about abantu abancinci, talking abantu abakhulu, mhlawumbi abanemindeni nabanye abantu abaxhomeke kubo, so ayizubavisa kamandi. Njengokuba usitsho, umuntu uyazibuza into yokubana into ebumila bunje ingaba ichaza ntoni okanye ityhila ntoni ngolawulo lombutho kunye nobuchule bokukhokhela bonkokheli gxebe ye-EFF. Ucinga uba mhlawumbe wena, mnumzana Breakfast, ukuba oku bayagxothwa, ingaba mhlawumbe le ngxwabangxwaba ingaba isekelwe entweni? Ya, le nto nditshoyo uba ngaba kuthiwa isekelwe kwinto yoziphatha, which is i-discipline. Yes, umbutho one-discipline ngumbutho o-productive, but you must make room for abantu benze impazamo, and i-discipline xa uyisebenzisa okanye u-impose loo sanction, funeka ibe equal to loo nto yenziweyo. Uyayibona le mntu ke, ungafumaniseka uba ngaba heyi, le sanction ingathi ingqwabalala noko umntu ebona, like into yoba ngaba umntu angakwazi u-arrange ibhasi. I think umbuzo usamile uba ngabe ingaba iyajustify uba makagxothwe. It's not like utye imali okanye uthi, yes, kungaziphathi kakuhle, but awunomnika i-second chance. So zii-discussions funeka ibe nazo i-EFF le, okanye izawuchaphazela indlela umbutho oziphatha ngayo. Ibuyela right back kule nto ubuyitsho wena, Prof Breakfast, yokuba mhlawumbe kukhona, mhlawumbe ufumanisa into yokubana akuvananwa, mhlawumbe sisigqibo size nomntu omnye okanye bagqibe bebanintsi okanye yintando yesinintsi. Umntu ke uyazibuza ingaba mhlawumbe kukhona ungavanani phakathi kwalo mbutho we-EFF. Kodwa ke sihlabele mgama wena, Prof, ingaba kukho naziphi na izinto ezifanayo okanye izifundo esinothi mhlawumbe siyazijonga kwesi siganeko ezifana ezibandakanya amanye amaqela ezopolitiko, ezinothi mhlawumbe siyazifunda ngesi siganeko esenzekileyo eMzantsi Afrika nakwihlabathi liphela? Yes, kukho le nto kuthiwa democratic centralism, meaning that isigqibo esithathwe isininzi from amasebe funeke sibe binding. Iyafuna ujonga uba bethe ukuthini loo nto leyo, ngeziphi i-weaknesses ze-democratic centralism, because i-EFF iyakholelwa kwinto leyo, yi-thinking kanye yingcingane esuka from uLenin, uVladimir Lenin. So iyafuna ujonga uba ngaba ingaba isebenza kakuhle na le nto ye-democratic centralism, ayisetyenziswa upheja, which means ukhupha abanye abantu abangafunwayo kumbutho ngendlela e-wrong na. Yeah, but even nakwi-ANC ikhona le nto ye-democratic centralism, nakwi-Communist Party, I think nakwi-AZAPO, nakwi-PNC, but sometimes the way esetyenziswa ngayo ayisetyenziswa ngendlela e-right, isetyenziswa abantu abangavaniyo nabantu abathile, as if kusetyenziswa i-discipline. Owona mbuzo wena mnumzana uBreakfast kukuba ingaba mhlawumbe esi sigqibo sikamnumzana uMalima singabangela uqhekeko xa sijonga ke nakumanye nakubanye imibutho efana no-IFP, oCope, njalo njalo. I think se-early ngoku to say that, but kodwa ke ingathi imibuzo iyagcina, kodwa uba ngaba ingaba ikhona intando yesininzi na kwi-EFF okanye zesigqibo ithathwa ngabantu abambalwa okanye ngumntu omnye. I think babe careful, but I cannot say uba uzawuqhekekwa ngoku, but bakhona abantu abangaxelanga kodwa. Sixolise mbukeli ngokubhidana kweekomityi. Kuyabonakala into yokubana unjingalwazi Breakfast uye waqhawuka ngenxa yenetwork, kodwa ke mbukeli singatsho sithi uye wasihlalutyela ngakumbi ngalo mba we-EFF. Kodwa ngoku mbukeli masithi qhu evenkileni. Qiniseka ugqusha ugqushalazi ubukele i-Ekhaya Jikelele. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi-ke usahlezi kanye nathi. Izakhamuzi ezakhele ilokishi iMakhenkesi Stofile e-Eastern Cape ziphazamise ukusebenza kwedolobha laseMqanduli namhlanje ngesikhathi ibambe umbhikisho noma-ke izolo mbukeli. Zikhathazekile ngokuhamba kancane kohlelo lokuthiwa kweyidingongqangi emphakathini. Phakathi kwezinye zezinto ey'khala ngazo isimo semigwaqo engagculisi kanye nenkinga yogesi. Bobu bugqwayiba ke obu buvusa umnyele kubahlali baseMakhenkesi Stofile. Bathi bafulathelwe ngabasemagunyeni. Bakwatyhola ngelithi kudala bethetha namagosa karhulumente wasemakhaya kunye nawesithili, kodwa ingathi isimbonono sabo asivakali. Aba bahlali bakwakhala nangokuhlala emnyameni iinyanga ezisixhenxe bengenambane. Ipali yombane eyatsha ngoFebruwari ayikalungiswa nangoku. Into abasixelela yona yinto yobana le transformer iyasindwa because abantu baseMakhenkesi batswebile. Bazoyireplace ke le transformer niyibonayo ngoMatshi kwangala February. Ithe ingagqibanga neveki eziyi-2 yaqhushumba le transformer. Since March up until uzotsho namhlanje nje basinikile ndawo kumnyama kule lokishi. Amagosa karhulumente afikile ukuya kuthetha nabahlali, athembisa ngokuzisela iso izikhalazo zabo. We will be having i-campaign to go higher kwi-community enzelwa senze i-inspection apho kukho illegal connections. I-focus yethu is here in Umqanduli, including iMakhenkesi. We have about 5 projects eziqhubayo as we speak, big projects eziqhubayo. Abahlali bafunge bamunca iintupha besithi baza kuqhubeka beqhankqalaza de kuphendulwe izikhalazo zabo. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMqanduli. Amaphoyisa ase-Western Cape athi abhekana ngqo nodlame embonini yamatekisi kulesi sifundazwe. Lokhu kulandela ukuvela enkantolo kwabasolwa ababili. Umsolwa uSihle Sikuhana ubhekene necala lokubulala kanye namanye amathathu okuzama ukubulala. Uphinde abhekane namanye futhi amacala amathathu okubulala enkantolo yeMantshi Khayelitsha. Amaphoyisa athi kuboshwa abesilisa ababili uphiko eliphenya amacala abhekene nemboni yamatekisi. uSihle Sikuhana ubhekene necala lokuphatha isibhamu kanye nesihlamvu okungekho emthethweni. Uphinde abhekane necala lokubulala kanye namanye amathathu okuzama ukubulala. Task team did so well in the past 2 weeks because there is also an accused that was killed in Woosley. He was wanted for four murders that were committed in the taxi industry, one in Citrus and the other one in Ceres. He was also arrested after having killed the father and the son. The son was 10 years old. So he was also supposed to appear, but we are going to charge him. Umsolwa wesibili uLinda Soyeza naye uthweswe icala lokuba nesibhamu kanye nezinhlamvu okungekho emthethweni. Amaphoyisa athi kukhona omunye umsolwa oboshwe KwaZulu-Natal kanti kulindele ukuthi avele enkantolo eWestern Cape. He's going to appear also in the Western Cape. Today he's appearing in KZN. He had killed the chairperson of a taxi association sometime in January last year, that is 2022. So we are going to bring him this side as soon as he's finished with the processes that side of appearance. Kusenjalo iyaqhubeka imbizo malunga nodlame lwamatekisi oluqhubeka eKapa muva nje. I-Action SA izohoxisa isiphakamiso sayo sevoti lokungabethembi ubuholi bemeya yaseGoli uKabelo Gwamanda oyilungu leqembu i-Al Jamaa. Mbukeli-ke, bekulindeleke ukuthi umkhandlu waseGoli ulalele impikiswano malungana nalesi siphakamiso kulona ke leli sonto. Amaqembu abusa ngokubambisana kulomkhandlu ehlulekile ke ukunxenxa i-DA ukuba phela yeseke lesi siphakamiso. Kunalokho uyaqoka ukwenza isiphakamiso sokuba uhlakazwe nje wonke umkhandlu waseGoli. Ukwenaba-ke kabanzi ngalolu daba sixhumana nomhlaziyi wezombusazwe uKhanyi Magubane. Khanyi, sikubingelele, sikwamukele ohlelweni Ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyanibingelela nonke nababukeli ekhaya. Njengoba nje kulokhu kunechungechunge lweziphakamiso zevoti lokungabethemba ubuholi beyimeya eGoli, engabe Khanyi lokhu kusho ukuthini ngesimo nje saleli dolobha kanye nohulumeni ke nohulumeni ababusa ngokubambisana? Ngiyabonga. Lokhu kusho ukuthi la e-City of Joburg asikakayitholi lento esiyibiza njenge-stability. Uma nje singabheka onyakeni odlulile, mhlawumpe singabala amameya awu-3 noma ayi-4 esefikile angena kuso sona lesihlalo, bakhishwa futhi ngenxa yokuphakamiswa kokungabathembi ukuthi bazokwazi ukuhola kahle. Siyazi ukuthi abantu abafana njengaboMpho Phalatse oqeda ukushiya isikhundla sakhe sobukhansela naye usevela kuso sona lesimo. Nawu uKabelo Gwamanda naye uzithola akulesimo, kanye nalo ebekade eze ngaphambilini uThapelo naye uvela ku-Al Jamaa, naye wakhishwa esikhundleni. Esikubonayo lana ukuthi amaqembu wepolitiki awakafinyeleli endaweni la abangakwazi ukuthi kuvunyelwane kanye, mhlawumbe kusayindiwe lokho kusayinwayo, mhlawumbe ku-contract kuqhubeke njengendlela kuvunyelwenwe ngayo. Into esiyibonayo lana ukuthi kuyaxwebhana, abanye bahlangane eceleni sekuvunyelwene, bakhishwe kuleso sivumelwano. Kuney'nxushunxushu nje eziningi. Okubuhlungu-ke ukuthi izakhamuzi zase-City of Joburg ezichaphazeleka kakhulu, ngoba imeya nemeya uma ifika izoqala izinto zayo zokabusha. Into engiyibonayo ukuthi sithatha 10 step forwards mase siyabuya futhi sithatha 20 steps back. Asinayo kahle inqubela phambili. Khanyi, mhlawumbe ungasho yini ukuthi isizathu mhlawumbe sokuthi kulokhu kushintsha-shintshwa imeya kufakwa amavoto okungabethemba ubuholi mhlawumbe kuyindlela yokufuna izikhundla kulamaqembu abusa ngokubambisana? Amaqembu abusa ngokubambisana iyona into enkulu ababhekene nayo, ngoba uma sibheka ukuthi lamaqembu la abambisene angakanani ngobukhulu, amanye mancane, amanye makhulu amaqembu. Manje okusuke kwenzeke ukuthi lamaqembu amakhulu afana njengo-DA, o-ANC no-EFF, uma sekubanjiswana sekuhlulelwana iy'khundla, baye bafune lezi ey'khulu, bese kuthi laba abavela emaqembini amancane, mhlawumbe kuzoba o-MEC, mhlawumbe kube o-MMC, bathole le y'khudlwana ezincane. Manje siyabona ukuthi i-Al Jamaa ayivumi lokho, iyasho ukuthi nanoma siyiqembu elincane kodwa ubumeya buzovela kuthina, nina abanye bamanye amaqembu ningabamba ezinye iy'khundla. Siyazi ukuthi i-DA iyalile ukuthi ihlangane ne-Action SA kuso sona lesiphakamiso ebekufuneka ukuthi sixoxe kulo lona leli sonto, ngoba ibifuna ukuthi umkhandlu wonke uchithwe, ngoba iyimisele ukuthi ime isakholelwa i-DA ekutheni yona ingaphatha isikhundla sokuba yimeya yodwa, ayibadingi laba abanye, ayisidingi i-coalition. Manje inkinga ilapho. Wekhanyi, manje uma ngabe ena mhlawumbe imeya njengoba iphuma kwi-Al Jama, i-Al Jama yona ihlomula ngani ngokuthi oyimeya uphuma eqembini labo? Ngifuna uku-understand ukuthi kungani belwela ukuthi isikhundla sobumeya siphathwe umuntu ophuma eqembini lakhe. Bona njengeqembu bahlomula ngani kuleso sinqumo? Into evamise ukwenzeka kulezivumelwano zama coalition ukuthi kuke kubhekwe ukuthi ubani, ngesingisi mhlambe esimbiza nge-compromised noma nge-neutral candidate, i-candidate ezimele phakathi nendawo. Kuye kukhethwe iqembu elincane ukuthi kungazoba nobunxushunxushu. Ngesikhathini esiningi uyabona kuma-coalition abavamile ukubeka imeya yeqembu elikhulu, bavame ukubeka iqembu lemeya encane, leqembu elincane, ngoba bayazi ukuthi uma kungafakwa imeya evela eqembini elikhulu bazosebenzisa lelo thuba lokuthi bakhiphe laba abanye abalingani babo, ngoba sebezoba namandla wokuqoka nokuthi babeke abanye abantu abavela emaqembini wabo abangaphandle, babalethe ngaphakathi. Lokho okusho ukuthi bazokhula bande ngamandla, kuze kugcine kucindezeleka laba abancane. Manje ke kukhethwa ukuthi ngcono imeya kuvele kulaba abancane, ngoba they pose a lesser threat ukuthi bangenza a take over, ngoba angeke kube ukuthi sesingenile bafowethu abawu-20, abawu-30, abawu-100 bangeza bazongena. Kuye kusho, kuye kuthiwe ngesingisi ukuthi i-compromise candidate, yingakho ivela ephathini encane, hhayi ukuthi yona ilethani, ayilethi lutho uma singabhekisisa kahle, ngoba bancane, basazama ukukhula, basakhasa, akukho okuningi abakuletha etafuleni. Into nje abayenzayo ukusiza lamaqembu amakhulu ukuthi kungabi yiwona athatha iy'khundla. Hayi, wazi wayichaza kamnandi ke leyo ndaba, Khanyi. Manje njengoba iDA nje ke ingazange ikweseke ukukhishwa kwemeya uGwamanda, kepha ke iyona futhi ehamba phambili phela ekutheni amaqembu aphikisayo abuse ngokubambisana emva kokhetho ke lwangonyaka ozayo. Engabe konke lokho kusho ukuthini ke malungana nokuthi siphumelele lesi sivumelwano sokubambisana kwalamaqembu emva kokhetho likazwelonke ngonyaka ozayo? Uma singakhumbula emasontweni amabili adlulile kuye kwaba ne-multi party coalition agreement, la kuye kwaba namaqembu ayisikhombisa avumelene. Ngicabanga ukuthi bebehlangene eKempton Park. Into engiyibonayo lapha ukuthi okukhulu abakufunayo ukuthi bavimbe i-ANC ne-EFF ukuthi ingangeni embusweni ekhethweni olulandelayo onyakeni ozayo, kodwa akuzange kukhulunywe ngamanye amaqembu, ngoba lana inkinga i-Patriotic Alliance ne-DA iyona kahle kahle elwayo. Manje i-DA ithi yona angeke ingene esivumeleni esihamba ne-Patriotic Alliance. Manje uGayton McKenzie yena usekhulumile ne-DA, wathi mina ngizimisele ukuthi ngiphume esivumelweni ne-ANC uma nina ningathembeka kuthina. Manje i-DA ithi cha, i-Patriotic Alliance ayithembi, angeke. Uma i-Action SA ihamba ne-Patriotic Alliance, abakhohlwa, angeke bona bangene kuleso sivumelwano. Engibona ngathi ama-political party kuzofuneka ukuthi bayicabangisise indaba yama-ego, yokuyithemba, yokuyikhukhumeza kakhulu, ngoba ekupheleni noma ekugcineni bayadingana. Nayo i-ANC iyawadinga lamaqembu amancane, ne-DA kanye ne-EFF. Kuzofuneka ukuthi bayifundise ukuyithoba, ngoba iyona inkinga enkulu. Umuntu uza ngaleso leso sikhukhumezo sokuthi ngiyi-DA, ngiyi-ANC, ngiyi-EFF, kanti nalawo amaqembu amancane nawo anabo abalandeli futhi ayabasiza. I-Action SA ke isola uGwamanda ngokuba ingxenye yokukhwabanisa imali yomshwalense wokungcwaba. Engabe lokhu kusho ukuthini malungana nobuqotho babaholi abakhethwayo emphakathini nje, i-integrity? Kusho ukuthi kuzofuneka ukuthi kubhekisiswe kabanzi ukuthi abantu esibakhethayo, yebo, sibakhetha ngenxa yama-coalition nani nani, kodwa kuzafuneka ukuthi singakhohlwa ukuthi i-integrity kanye nobuholi obuthembekayo, akufuneke ukuthi kukhohlwe lokho, ukuthi umuntu ungene ngenxa yama-coalition noma ungene ngenxa yokuthi aphushwa ama-comrades wakhe phambili, akusho ukuthi nanoma ubani angakwazi ukuthatha leso sikhundla. Okuyiyona inkinga esiyibonayo enkulu ukuthi i-standard noma i-caliber yabantu esibazi njengamameya isiyehlile. Sizobheka amameya ngaphambilini. Ngaphambilini bekufuneka ukuthi kube umuntu one-masters, kube umuntu ofundile, kube umuntu one-experience ekuholeni phakathi kuhulumeni. Ama-criteria ebephezulu kakhulu, yingakho nje bekungasiwuyena nanoma ubani umuntu okwazi ukuthatha leso sikhundla. Manje kuye sekube yinkinga-ke manje uma abantu sebangasangeni ngenxa ye-profile ukuthi uwena umuntu esengathi you are the best for isikhundla, sekufakwa nanoma ubani ekubona ngathi uzosiza lokhu esikufunayo ukuthi sikuthole, uzokusiza ukuthi sikwazi ukuthi sisondele emandleni, because isikhundla sisho i-access to power. Manje abantu iyona into abayifunayo, ngoba i-access to power is access to imali. So kuye kube nenkinga manje uma sesibona izinga labantu abangena kuzo zona lezo ikhundla liphansi kakhulu. I-DA ke wekhanye, njengoba nje ihlongoza ukuthi ke kuhlakaza umkhandlu waseGoli, kuqalwe phansi, kuvotwe kabusha, engabe konke lokho kungaba namthelela muni? Kuzobe kuyelinye ilanga nje e-City of Johannesburg, kuzobe kungasiyinto entsha. Siyazi ukuthi i-City of Johannesburg ayisenayo i-stability esiningi. Iphathi nephathi iyazenzela lokhu ecabanga ukuthi ingakwenza ukuthi ikwazi ukuthola i-City of Johannesburg phansi kwayo. Manje-ke ukuhlakazwa komkhandlu bekuzosebenzela i-DA kakhulu, futhi bayakwazi lokho ngoba sebebhizi bayakhankasa, sebekhankasela lo nyaka ozayo, kodwa sebafuna ukuthi nanoma singakafiki okhethweni, kodwa bayathemba ukuthi sona isihlalo sikameya, nanoma singakhuluma ngento ekuthiwa yi-majority, bayakholwa ukuthi iningi bangahle balithole uma umkhandlu ungahlikizwa, ukhihlizwe, uqalelwe phansi, kuvotwe. Bayazithemba ukuthi bangakhankasa ngendlela ezokwenza ukuthi baphumelele, ukuthi i-DA kube yiyona futhi ephathayo e-City of Johannesburg njengaphambilini uHerman Mashaba eyi-mayor of Johannesburg. I-DA yayibusa yodwa, yayingabusi ngesivumelwano se-coalition. Yikona-ke abakufunayo futhi. Hayi cha Khanye, okusho ukuthi impela mase kuthiwa kusazohlakazwa nemkhandlu kube nje aya, hayi, kuwo wonke lo mdonsiswano amaqembu ezombusazwe, ohulumeni ababusa ngokubambisana, okusho ukuthi nje izakhamuzi ke zaseGoli zona, awu, kusekude ukuthi zibone ukuhlinzekwa ngezidingo nqangi. Iyona-ke into ebuhlungu, ngoba kuke kuthiwe uma iy'ndlovu zilwa utshani ubona obucindezelekayo. Manje yithina lobo tshani esithola sisiyithola sisebunzimeni. Siyazi ukuthi iy'nkinga ze-service delivery zihlala zikhona kumasipala nomasipala, kodwa i-City of Johannesburg ngaphambilini kwakungathi iyona ehamba phambili ngokuthi balethe ama-services kuzakhamuzi sase-City of Johannesburg. Manje uma sibona ukuthi umthelela yakhona ye-political instability isho ukuthini, kusho ukuthi okokuqala nje ukuphuma kwama-contracts kuyama. Siyazi ukuthi umasipala usebenza ngama-contract, kube khona abantu abakontrakayo ukuthi bakhathe utshani, abanye bakontrake ukuthi balungise ama-lights emgaqweni, abanye bakontrakwe ukuthi bavale ama-pothole, abanye bakontrakwe ukuthi benze into ey'ningi eziningi, kupendwe, kwenziweni. Manje uma ama-contract emile, okusho ukuthi izakhamuzi zase-City of Johannesburg zizophila endaweni enotshani obude, ama-street lights awangasebenzi, udoti ongathathwa, kuye kwenze ukuthi ukuphila kwethu kube nzima. Lokho kwenza ukuthi abantu bangasafuni ukukhokha ama-rates and taxes, ngoba abasaboni ukuthi yini le esiyikhokhelayo. Kube yinkinga futhi-ke uma umasipala ungakwazi ukuthola imali yama-rates nama-taxes nogesi namanzi, ngoba baye bathi izakhamuzi azikhokhi, yingakho ama-services singawayisi kuwona. Sibonga kakhulu ke Khanyi Magubane ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Hawu, sicele nje, sikunxenxe ukuthi uqhubeke bakithi nokubamba ucingo lezi phela masikushayela, ngoba hayi, siyathanda indlela osifundisa ngayo kanye nolwazi lakho olunzulu. Sikufisele ke nosuku oluhle. Sibonga kakhulu ke mbukeli, lo bekuKhanyi Magubane ongumhlaziyi wezepolitiki, besixoxisana naye ke mayelana nodaba lwalaphayana ke City of Johannesburg, njengoba sazi ke ukuthi kufakwa iy'celo zokwenza ukungabethembi ubuholi ke bemeya uGwamanda laphaya eGoli. So njengamanje ke mbukeli, ake sishwize siyobheka ukuthi kumi kanjani lapha esimeni sezulu.